ngoba ontanga bethu esikhathini samanje bamoshakele. Yeah, yazi nje. Ngazi kahle ukuthi lapha eklasini kunabanye abazosebenzisa le matric dance ukuthi benze imikhuba yabo engcolile. Kunjalo azoqinisela. Oh, Gabi. Baba. Baba. Nathula. Awu, mntanami, wavele wayeyingelosi enhle kunazo zonke ingelosi engake ngayibona. Awungaze ngayiqhenya ngawe ndodakazi. Kabuseni. Ngiyathemba uyazi ukuthi lokhu kwenzeke ngaloba busuku bekukhethekile kumina. Futhi ukwenze wakhetheka kakhulu kumina. Bengiqala. Nami ngiqala Kabuseni. Ngiqinisile Kabuseni. Uyabona nje kahle kahle mina nawe kumele sithole ngaphezulu kwa-50%. Bese sikuphelezele lokho ngo-distinctions ukuze mina nawe sizothathwa e-medical school. Medical school? Uqale nini wena ufuna i-medical school ngoba phela ngigcina wenza engineering wena? Awu phela abantu mina nawe sofundela i-medicine yawo. Yabona indaba ye-engineering izothuma kancane. Mina ngifuna ukufunda nawe ndawonye sithole ithuba lokuthi sibukane ey'nhlamvini zamehlo 24/7. Ayibo, sifunde nini-ke lwazi uma sibhekene ey'nhlamvini zamehlo? Isikole sona? Lalela, yabona-ke ukufunda kanye nama-classes sizokumpintshisa kanye nokubukana kwethu. Kabusile, uyacabanga nje sekuthiwa Dr. Lwazi and Dr. Gabisile Mthiyane. Mthiyane? Angazi noma awazi ukuthi mina nguGabisile wakaGumede.